Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi mntimantu mabuye bambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bubuli King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere Bobo. Shipopo. She. Take me straight to the capital. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana Kings, bathi umntimandu mabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Seyakugubuza lapha. Nesibayeke nje. Ekulokhu senginengane kakhulu. Ngathi nginodlame. Ngathi Ngine engalazi. Engalazi. Hayi njayami ngathi ngiyakwazi. Kamba kanjani? ayazi. Yeah, mfethu Ken. So ngifisa ukwazi. So we go around. Mina mfethu I am a scouter. So ngisuka kwiNgwenya FC Football Club. Ngwenya Football Club. So I'm scouting for players. Sure. Uyayidlala i-disc by mistake. Ngikipha ngidlala ukipha. Goalkeeper mfethu. Yeah. Big up to you mfethu. So kune club enkulu mfethu kuthiwa iNgwenya Football Club. We English Premier League division kodwa eyala eSouth Africa. I-based eGingindlovu. So we are scouting for our players and so forth. Ubani ka my brother? Awusipho mina. Sipho mfethu. Usesiyena ubani? Bithep. Boyithepho. So wena sisiBoyithepho wakhona go raga bolo le wena? Yeah. Ngathi ne ladies soccer iNgwenya female ladies soccer of the universe of healing miracles izo Sabe sisonke. sisonke. Sure. So and my brother when no my sister netha nami. Yeah, njengoba ubona samba sonke. And imagine nginisayine nobabili nidlalele futhi iNgwenya Football Club niphinde nithandane eklabhini yo imali yonke iza kunina yo. No power to that. So ungathini uyithandayo wena ngoma sister? Eish, ayambona namuhle personality yakhe uyasithanda. Sure. Bona nje ite kanjalo. Power to that. Wena sister ungathini uyithandayo ngikari ingora tanga mutwa gago? Yeah, he's a working. We keep a promise to her. Ne? Yeah. So mo ratela riding. Yeah. So akari kupa bana o ka mo fa bana ba bakae? Even 100 like. 100. Because he's a king, ne? Yakunqanya kodwa. Ayakunqanya. Like umini ukuthi anything for you. Yeah, anything for now, Yeah. anything for you. Power to that. So when my brother, I want to know from you. In a scale of 100 to garu motsepa ka sister. 100%. Ne? So when I tell my komunye umuntu ojola naye ujola no my sister phela. Yeah. Ngiyodosi yami. Yeah. Wena in a scale of 100 uyithemba kangaki? Hawu. Ngiyasithemba mina futhi ngasi 1000. Wena? Yeah. Usho? Sure. Hayibo. Ngiyasithemba. Nali 1000. Hey. Showcase. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Akekho. Uyena phela na? Akekho. Power to yes. Ikonto office week olusela ku my sister mhlawumbe wakwayithuna before. Brian, lesikhuluma ngebhola manje. No. Ngikubuza ukuthi wenzani? Wathi wena ukhi? Sifike nini kuma relationship? No. But okay, hayi. Sathembana. Asinaluthe. Ero. Sathembana. Okay. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? 100. Wena uyithemba kai? 100%. Uteng motho rata nang le yena pisas my brother. No. Iteng tso batlang go ikopela maitshwarelo. Next. Sure. Amrata ne? Too much. Kopo mfeha go mo bolela wa morata. Ke tla le tlogela no yana. Ai.
So grand manje. Hayi ngisipana nayo le out kuma-Uber. Sesingavama. No, before ngimdedela fanele ngisayinise. Kufanele ningene kuthimini yasekhaya. Ziningi izinto ezizenzayo lapha. Khona nama-TV show, khona nani nani. Angeke urelax uma unathi. Oh, media. Yeah, media. Yeah, it's a media house. But before ngimdedela mfethu, I'm happy ngicela niphathane kahle kwi-relationship yenu yabo. Nithandane safe. Sister, if we could find out that my brother is cheating, what would you do? Like a pity. When my brother, if you could find out ukuthi my sister uyachita ungenzani? Obvious, ngiyahlukana la. Ne? Mm. Power. Ningachitelani ke ningaze nihlukane together yabo. Sure. Yeah. All right guys, thank you so much for your time. It's King Ginger Cream the ngingaqali nambe sister. Kunento esiyenzayo la ethu loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Akirona sister ritse o ratana le my brother fela o ratana le batho ba bang and wa mo rata and wa mo tshepa. Le yena ba re wa go tshepa go rata. So we going to switch phones go sheba gore wena o fletsa le yena hela o gona le bashimane ba bangwe maybe o ba entertainang. Akirona o entertain bashimane ba bangwe. Oh. Phone yakho. Yeah, let's phone now. Phone. Yeah, let's now it's a phone. Yeah, tango. Where can Yeah, why? Ah, yes. So you make Obvious, camera yabo. Eish, yeah, sister was on. camera. Hey. What's that? Oh, was that on my tribe? Yeah, no worry. Sister when Emma come. Why got to feel? Where can Obvious, yabo. Like basini ama stage fright yabo. Camera visited. Asabi telawu. As acts in stage fright design. Because stage fright is ama actors, ama artists. Yeah. Eh? Eish, bazi. Ikhona. Ufuna kuyenza lento vele. Yeah. Yeah. Siqale ngeyakho sister simprovele yabo. Siyakuprovela. Ayivule kuqala. Hango. Awu sisters, musikona umuntu eyangibona. Kera ngiyibamba baba. Hawunange haw. Come. Yeah. WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshela ngoba lawo majita azoledla umuntu wakho yabo. Alright, sister, hayi ungachifta kancane. Ushap mara. Kinkarule wena eshukile. That's All right, guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Is tap la put I love you. Awachuka ne? Kimang utata hang under I love you. Mama, Sisi. Yeah, nayi. Eish. Vela baba. Akuvela umama wakhe, aunties, sisi wakhe. Wena? Yeah, nami ngikhona la. Delete la. Type uthi sex. Sometimes why ikupa sex mo wena. Ke batla o tseba maybe like type gore why ke khaletse jang wena. Akuvela mina kuphela. Oh ne so lesa lengane ufuna ukuyiququda. Buko sex abangakanani. Delete lapha. Type uthi come outside. Aditsiba mas. Mara wampona gore ki up to date ka dilo se. Yeah. I come outside kuvela mina futhi la lo ma wakhe. I'm thinking maybe Delete. Faka emoji ye benches. Emoji brinjol. Emoji ametsi a re twa. Mpopom. Wa di bona di emoji mas. Yeah. Yeah, it's also safe for me. Yeah, akuvela mina la. Hallelujah. Vela mina. Delete lapho type uthi money. Eish. Yeah. Shelete. Vela uma wakhe, vela mina futhi. Nosisi wakhe. Sengithanda ukubholeka. Delete lapho. I'm loyal. Type uthi baby I'm coming. Loyal ne? Yeah. So kunaliyona Instagram, Akuvela mina la. Facebook. Yeah, I think. Vela wena. Wrong. Phuma la ngena Facebook, la Facebook. Nama messenger. Mayithi no results ungitshele. Mayiku ama 100 messages futhi ungitshele because ngesikwazi kuwavula. Type lapho uthi I love you fake nathi red. Hayi, ithi no results. Ithi no results. Ningani phone yakho? Yeah? Nginike phone yakhe. Or khona la usafanele sicheck khona. Hayi. Khona nawe igama olicabangayo? Check amanamba. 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 Yamanamba. Sibona ukuthi abobani laba abafonela too much.
called locks. Hayi, yini kuphela. Sisi wakhe, yini kuphela kodwa. Ifone dog. Sasa. How do you feel ukuthi umuntu wakho uloyal straight njengerula? Eish, yazi ngijabulile Ne? njengoba ngishilo ukuthi ngiyamthema 100%. Kusho ukuthi hayi. Awu sisters, yazi ukuthi ready for umshado njengoba uloyal kanje. Yes. Usuyileyo nto le basekhekheni yomshado. Awuthi so check ifone yakho sibone ukuthi uloyal in for ukuthi ugwilike nje emhlabeni. Ube right. Fula. Uthi ayikho into ofuna ukuyiqolisela ngathi? Akunanisa makache. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshele. Makuvele igama akuthaga lebitso la batho ba shima la banyana ba bang umpolelle gape because di febe di gamor se tseo ke tsone tsa di jiwang ke motho wa gago. Hlela. All right, guys, we are on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Type lapho uthi I love you. Hayi ngathole. Ne? Akunani. Bravo. Awutsho wena ngithi Akunanix, ngingathole nix la. Phone yami clear. yini sister. Kwenze njani manje? Buka ingane ifone iclean kanjani ingane imizodisappoint kanje. Hayi. Khuluma sisayi. Khuluma nasi. Ke mang sesethu? Yeah. Ke mang sesethu ya? Asingiboni sikubhalweni lapha. Usesethu nakho igama lentombazana ibhalele I love you. Hayi obvious. Delete utype uthi sex. Ribone gore sesethu atlhage. Obvious saying. Eish. Yini? Hayi man, umuntu Ha? Khotsagala mo. umuntu engiphila naye yabo. Okay. O phela naye ka sex. Okay. Niyaphila? Ngiphila ngesex ya. Qhubeka. Right, we are coming well. Yeah. Khotsagala nsi. Eish, like umuntu nje like eish. Kwenzalani mfethu? Ayazini. Yini? Saqala ukuyiqonisela le. Ona nako e ka jola le ene ga nna lona ke gale jwa. Eish. Lesikhathi singakanani uthola? 9 months. 9 months nako e yotlhe ga lo nkile style sa gago nna. Hayi, akusizento ecabanga. Yipha icabangayo. So wena una imali sonke. So uqondisa uma isister islimi sihlayela yena. Uyisihlayela njengoba benza kanje. Ama mess nekhuluma kahle nje. Hayibo no. Oh. Yini mina inkinga? Bese sihambela kahle. Musukwenza uma isister sihlayela wena. Khotsagala. Kwenzakalani? Yeah. Hlangene nomntwana ke manje akadlali ke kanjani uyabuza. Bheka man, eish. Lento leyilula. Siyayikhuluma kahle nje. No. No, navuma sisiwami. I'm here. Yeah. Futhi bambi mic sister umbuze wena. Yeah. Kwenzakalani? Mike manje. Hayi. Nikeza umkhidi mic yakhe. Ke batla tla mpolelo khotsagala. Ya buwa. Wena le sesethu wa gago. Nenzani? Wenza slim my sister. Umenza sihlayela wena. Na uyabona musiko. Ubona ini? Awuxolisi awuthi yami ulokhu uthi uyabona wenza lo mntana islima. Yindaba umncengile lo sheri. Awunandaba naye. Awuna kancane. Okay. Askis. Litombi yakho. Sondela man, ungambambeni mic ekhaya. Ayibambe kanjani? Ma uthatha imic yakho na. Ufuna sixoxe sonke sit together kulento. Thatha imic yakho. Awuthi yami Buwa Sipho. Dala mic. Sikhuluma kahle. Ke batla no ya. for him. For what? Obvious. Did you use a condom? Guess what? Yeah. Obvious. Semhlabeni yazi. Obvious ini did you use a condom na? Yes, obvious. Or should bebelala for 9 months with a condom at least. Eish. Musukujuluka. Condom ayijulukisana. Yashisa ndoda. Oh, sorry. Uwe na. Thatha imic yakho futhi la. Umntana ukhuluma nawe ufuna ama-answers. Wa mplela ona bomphlela. Bengithi nje ukutshela azi masifike endlini. Uzoqhubeka ujolele. Mo 9 months nyotle ke gona o nagana go mplela no ya. Yeah. Bezokutshela endlini yazi. After 9 months. After No, I see there guy man. Sister, uhlaqhubeka le o. Uma ubona o gore go etsa so. Asiyaqhubeka. Akukhathale mfana. Sisaqhubeka. yes. Una lena which means una lena ke go reka di condom go garageng mara a go nagana. Condoms for 9 months. Saqhubeka. Yindaba ngenkani? Yeah. Do you still want to date this guy? No. Awusamunyaka ne?
Mobulele. Awutlogele. Fedile magare ga rona se. Hayi asihlukani wena. Sophia sikhuluma kahle nje. Zama ko se hlokela. Miki phone yakho. Ufe phone yakho. So ngizoqhubeka nosesethu. Sikuphelezele ikhabo sesethu. My sister, ufuna welcome requestela. Khotlela go gayo tsa woka. Yeah, woka sister. So sala nayo. O batla go tsamaya le yena? Kwamele ngimkhaphe. No, Phela akathandi. umuntu uphuma endlini uphume ngenxa yami. No akathandi. Awungenzeka something hayi. Asimbuke ebusekwena. Asimbuke. Kumele ngiye khona. No, mele simbone. Hamba sister. Hey wena. Ufuna ukuyothini kule ngane? Yini into ofuna ukuyosho? Uzobe ungekho. Hamba miyeke welcome miyeke hamba. Ayikho lento yakho. Ayikho sesethu. Sesethu. Ngeke iphele le show. Le show izohlala until nize niguga. Abantwana benu banibone ukuthi benenzani. Ngeke. Ya. Le show ngiyivulela ukuthi wonke lo muntu obela noma esemdala ingane zakhe zimbone feba. Udo daddy was fabbing. Oh mommy. King Ginger, Cream de la Cream. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couples switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.